Hello my beautiful people, sanibonani bantu abahle. Welcome back again to my YouTube channel guys. Ngiyazi nginyamalele bekusekuningi ebengikwenza. So here I am going to a shop. So I was preparing for my graduation. So bengifuna something for my graduation outfits, you know. I was planning izinto guys late and cabanga this was actually 3 days before my graduation. Mina imang sayofuna i-outfits. So ngaqale Woolworths and guys bekuthi nje ngikhale ngoba bengasaboni lutho guys. Bengibona nje impahla ze-winter bengekho lutho and I didn't even order online and asisekho manje isikhathi soku-order online. Yazini kuningi ngingedwa kuningi and ngingedwa akukho la ngabhekanga khona, ayikho nje into eyodwa nje engichazile, ayikho uyabo. So nokwenza into ngama last minute nje shame, yikho nje kubalekile ukuthi uprepare izinto zakho kuse early. So I came across this dress. I don't know man, khona nje into engazange nje inganelise ngaleli roko ukuthi nje phela beli 1119 beli cheap balehlisile ngo50% bese ku 400. So okay, ngase singilithathe, ngase ngibona leli bomvu nalo ngokwalo. It was simple but icolor ibirasa kakhulu. So bengqena nje color blocking ngoba nje ngibonile kahle ukuthi dona le nice, yes, because I really wanted something simple but i-color ibirasa kakhulu khulu. So ngathi let me just go to Legit ngiyobona ukuthi Legit bangiphatheleni since Truworth shembang disappointed. When I got there ngabona le 2-piece yayinhle wemanga chazo nawo umbala uyabona nje vele nje, kodwa nje this time I wasn't looking for ibhulukwe bengifuna nje something kwe-2-piece anyana. Okay, ngathi yazi sengizame lezi ngiyitholile ke. Hayi ke yimlo yangathi yo lemfumba esehlombe ngizoyithini ngoba negown ibinyeke ihlale kahle. So my friend and sister was like, no girl, don't take that dress, izohlala kanjani manje igown. Hayi yabanga nje lana kwangathi village sengigqoke isambatho esibomvu ngaleli duku bese ngigqokile nje bese lingenza wes. Ngathi no. Yey, yabona nje leseze nje yograduate. Muye graduate uyagowa shame. Uyagowa, I know. Sungabami ukhohlise. Okay, I came across this. I was like, okay, let me just go to the fitting room ngiyoyizama. Ngibona ukuthi ngiyawina yini because lana ke bengise inle efoshini. Nginethemba ukuthi yazini ngizoyithanda ke le blazer suit engiyitholile la e-fashion. So ngaya e-fitting room. I went to the fitting room. Ngithe nje ngifika, okay, imntwana ngivala ekhethini. Hi guys, ngithe nje ngifika, I didn't really like. Okay, ngiyithandile ne because really it's my style. I wanted to wear something engathi suit kanje. But ibinkulu bengiyibambile ngishemuva. I actually love this outfit guys. I don't know, I'm getting the idea, you know, not the whole staircase, but just a glimpse. But yeah, I don't know. Guys, I didn't get anything. These items because angitholanga lutho nale blazer dress ebengithi ngiyitholile ibinkulu. So ngabona nje ukuthi ngidlala ngesikhathi. So ke me being me, I can't leave the shop empty-handed. So ngathatha ke ngathenga lezi. Yazi at this point someone told me ukuthi go hamba a small street, you won't go wrong. Yabona nje bese ngithemba small streets ngoba bandla akungisebenzelanga ukuye ema-mall, akungisebenzelanga ukuye ezitoro lezi ezinama brands, eziyama brands. So ngathi yazini
Small Street ungakuphi? Nali-ke nerowe ngikuthe nje ukuthanda kodwa eish umbala wakhona nawo uburasa ayi yazini. Ngayizula i-Small Street bese ngiphethwe yisiyezi-ke plaza ngithanda ukuhamba i-Small Street ngingedwa ngathi ngasuke ngihambe nomuntu yabona. I think amehla abantu ababili angcono kunomuntu oyedwa ngoba hayi mina bengingaboni lutho nje. Yazi bengingaboni lutho lapho ke it's one day before my graduation angatholi ngisho i-outfit. Hey guys, hey ngithi mina kahle ngiyinkunzi engahlehli. Because tell me why I got my outfit one day before. Ibisinetha-ke lana imvula. Guys, tell me why graduated thina sekuyanetha manje Small Street asisakwazi ukupheka kahle into zethu. Yazini I was panicking ngathi yazini ngisaye Bram manje ngiyoqhina. Yabona kulate kanjani? Ngisaye Bram ngiyoqhina. Guys, hey bekuyisiphithiphithi. Yabona mangisurvive lo mgowo. Hayi shama ukho umunye umgowo uyophinda ungibulale mina. Nasi ngibonela. Hi guys. So I'm at school. The weather is so bad. I am going to fetch my graduation gown. I'm so excited. Oh my god. Ngihappy ngijabulile. To once think ukuthi I was a student here struggling. But I conquered it all, just like my name. Guys, my name means Ngobile. She who strives and she who conquers. So I conquered the UJH Sana against all odds. So here I am to fetch my graduation gown. Hi man, guys, no. So after Lapa, I'll go. I don't know if I'll buy Nosipo's present today because the weather I voom. Maybe tomorrow before the camp. Yeah. And see. Simvalelise kahle udadewethu hayi ubile intombi shame. Ebuntombini bakhe, so she deserves all the good things coming her way. I am breathing. Ngiphume small and to fetch, like to see or to search for my graduation attire, but it's tough. I didn't get one. Here is another student. I got such a blank. Okay. Yeah. Just got here. I think I'm at the right place. At the right time. I'm gonna send me in. I don't know. Oh no, I don't think.
Yeah, 10. Yep. Oh, one says Thank you. Oh, guys, I'm so happy. I am going home now. Just came to correct my graduation gown, and yeah, I did all the processes. I'm so crusty. But anyway, I still collab. Sila. Oh, Sila. As the money I born in, and as I'm in plastic, guys, graduation gown. But anyway, I'm going home now. I'm going to get nosy pose. What's this? Nosy pose gifts. Yeah, and then go home. So ngiyotholela usisi Nosipho i-gift manje. I-gift yakhe Nkosi yami ezosikhumbula ngayo sizisiwe udade wakhe. Sekushintsha le yayibona indaba. Angazi noma ngimthengele le gown. Guys, kuningi, because at the same time I don't want to ask her ukuthi ugqoka size bani. Because obviously it won't be a surprise anymore. Usezokwazi ukuthi khona bazomphathela icathulo. Yabo? Kuningi. At this point I'm just clueless. Sanibonani guys, ningamind umsindo ngisesaloni. So ngisahleli nje ngilinde i-hairstylist le engizoqhina kuyona ukuthi iqede ngomuntu emqhinayo bese iqhina mina. So ngalesikhathi engihleli ngaso ngithi singini-explainele ukuthi why ngigcine ngingayanga ecampini kaSisi Nosipho yokuvayelisa uSisi Nosipho induna yethu. Kunomsindo la, I hope nizongizwa, you know. Yeah, Nkosi yami. I couldn't go anymore because I had a shoot the next day, of which call time was crazy. It was like 3:30 in the morning. And then yazi ukuthi amachitshini asilali sigida until so bengizoba izombi the whole shoot because ngizobe ngingalelanga bengigida emachitshini. Kumele ngishayise futhi ngo-3 ngesetini. Bekumele ukuthi kahle kahle ngisesetini ngo-3:30. Bekukuningi inhliziyo yami ibuhlungu. I couldn't take the content, but don't worry, I've got you guys. I know as a content creator or someone who wants to be a content creator, you are not allowed to take other people's content uyenze yakho, but iy'thombe nje ey'postiwe egroupini ukuthi sibone ukuthi bekunjani. So ngeke ngincishe ngizoyiposta la. Sorry about that. Ngizoyiposta lana. Kunomsindo. Guys, as in
if you want to be stressless about your graduation, yenza izinto kube early. Thank you so much. Woo. I was thirsty. Ngithola amanzi. Nayi imali. 6 rand. Ngiyabonga. Thank you. Yenzani izinto kusenesikhathi guys. I-outfit ngiyithole a day before. Namhlanje ima ngenza ikhanda. Ukuthi ngiyofika nini ekhaya angazi because ngisebram. Angazi ngihamba ngani guys. Angaqali nokuqina. So if you're graduating, ngizosho ukuthi izinto zakho uzenza kuse early ngoba uzogowa. Uzogowa. Bengigowa guys, is another sigaxa. Isigaxa sendaba engizontshela sona. Ngangenela i-pageant ngaskenywa. Yabo bekukuningi nje ingakho ngingakwenzanga ukwenza izinto on time because imali le ngabe ngenze ngazo izinto ze-graduation ngiyahambile ngayo iphosa le kule pageant. Yes, around 6K. Ugel wakhona Mr. Court. Manje ubhadala kancane girl. Guys. Mr. Small Claim Court. So yeah, bengisho nje updates ya camp yokuvalelisa uSisinosipho induna yethu. No. Angizange sakwazi ke kodwa ke ngizoyipost i-content ebipostiwe groupini because I'm also preparing for my graduation. So yeah, there's gonna be part 1 and part 2 because kuningi nibe writing. Kohamba guys intombi yosalimitsha yaze ahamba induna yethu ubile isibonele sihle. So these are the pictures ebeyisendwe yenye induna yethu egroupini. So I thought I should share it with you guys ngibona ukuthi ubuhle bokuyiphatha kahle, yazi ukulwela umlando omuhle njengentombi kuhle kanjani, imivuzo guys ukuyiphatha kahle. Cha usibari wethu ngasho nje ukuthi hayi bandla uthole umfazi kulo sisi ngoba ave ethobile, unomoya omuhle, uphansi. Nabo mama bethu bejabula. Yabona nomehlo akho bengagidele kanje kuvela ukhohle. Vele nje ukhohle. So ngiyabonga guys for watching. Please make sure you subscribe, and that's it for today from me. See you on my next vlog. Love you. Bye.